uNkulunkulu akakulonde uphile futhi uphumelele. Pastor Nilo uyachaza amaphupho. Sicela ke ukuthole kukuhle ukuthi uma unawo amandla unikele kwi-channel ngoba ke ingenye ama-channel ekusiza kakhulu ayikho enye ekulekelela njengale channel lena. Inamba yokusensa ngoba ungomunye wabalekelela kwi-channel so ngo-9 ka-5 ntambama awuzukufona because just subscribe fona ngoba uyasupport i-channel yabo from 9 to 5 Monday to Friday kuphela on WhatsApp. Lakho ngomezulu good morning pastor, ngicela ukubuza ke uphupha ukuphuza amanzi angcolile. He was drinking some dirty water. Angazi ukuthi waphuza wakha kuphi, from the river or bese sikhuthini bese ngishini bese komi I don't know. Phuza amanzi angcolile. He was drinking dirty water. One ngokujwayelekile uphupha amanzi. Uphupha uphuza amanzi. UPaul uma engcolile. Lokho kusho ukuthi ke kungenzeka ukhonyisa ukuthi kumele ukukhuleke noma ke uzitholele usizo lwamakhambi ngoba kade udliswa ugadwa ngedliso elibi futhi elinamandla elihambisana nesichitho. 2 kwesinye isikhathi uphupha amanzi uphuza amanzi uPaul uma engcolile. Lokho kusho kungenzeka uzoba nje ukugula noma isifo okukanye uzohlushwa nje usizi olunzima. 3 kwabanye uma uphuza amanzi uPaul uma engcolile. Lokho kusho ukuthi kungenzeka uzophoqeleka ukuthi ugcine uvuma futhi wamukela inkulumo engalungile enogcobo futhi engelona iqiniso nengamanga nenkohliso. Uzolalela umuntu ekutshela amanga uwamukele maybe. 4 kuyenzeka uma uphupha uphuza amanzi kuba uPaul uma engcolile. Lokho kungenzeka uyaxwayisa ukuthi uzozibandakanya ngomjolo noma nje ngokocansi nomuntu ongahlambulukile ongase akungcolise ngamathunzi amabi amnyama noma ke akufakele isifo uma ungaqapheli. Izaga 5:15 phuza amanzi emgodini wakho, amanzi agobhozayo emthonjeni wakho. Imithombo yaphalala ngaphandle yini nemfula yamanzi ezigcawini na? Mayibe ngeyakho wedwa ingabi ngiyabafokazi umthombo wakho uthokoze umfazi omusha bakho. Shayela yena yedwa lo muntu wakho. Siyabonga.